Ngibingelele egameni likaJesu Kristu inkosi yasemazulwini ebusayo nezobuya futhi izolanda ibandla layo. Sibingelela kuzo zonke indawo eSouth Africa nangaphandle komzansi la khona leli lizwi lizofinyelela khona. Namhlanje sikhuluma ngecult. Sikhuluma namhlanje ngecult, amabandla ama-cult. Ukuthi ubona kanjani when you are in a occultic church. Ngizokunika namhlanje ama-sign out 3 noma i-4 asezwini likaNkulunkulu azokusiza ukuphuma kuleyo ndawo kuyona, ngoba uma uzalelwe etrapini u-under i-cult umphefumulo wakho usuke ubanjiwe, noma ungafa awuyila abangcwele beya khona. Abanye bawi-cult abazi, abanye bayasola kodwa futhi akuphumeki kwi-cult. Number 1 ukusatshwa kukamfundisi ngaphezulu kokusatshwa noma kokuhlonishwa kwezwi likaNkulunkulu. Umfundisi fanele umhloniphe, akufanele umsabe. Once wafikela la ungisaba khona, usaba ngisho uku-approacha even ngezinto ezibalulekile, fanele ubone ukuthi sign yokuqala yokuthi uyi-cult. iBhayibheli lithi sibahloniphe, alisho ukuthi sibasaba. uNkulunkulu omele ukusatshwa, uthi uJesu ngizonitshengisa okumele nimesabe. Mesabeni lo. So umfundisi asimsabe. Simsabe. Once waqhamuka usushaya uvalo, usubheke phansi, awusazi wenze njani. No, khona into engasekho right. uJesu wayengahlukaniseki nabafundi bakhe. Mabedinga ukuzombamba baze bakhuluma noJudas bathi usitshengise wena. Uyabona ukuthi wayengahlukaniseki? No, babe ngamazi futhi engahlukaniseki, bengazi ukuthi bazothi uyena muphi. Kodwa babefuna ukuthi abatshengise yena. Number 1. Lo number 2, ama-sex scandals. Uthola ukuthi umfundisi kunama-sex scandals noma laba abaphezulu kunama-sex scandals ngawo anga-addresswa, abanga-confrontwa ngawo. Wathi umfundisi wanga-confrontwa ngezinto ezingcolile azenzayo. Uthothi ingane ziyakhuluma, nezingaphandle sezaphuma ziyakhuluma, kunama-sex scandal akhona and alandelekayo. Ngitshela ngento mina ephathekayo, ubufakazi obuphathekayo. Khona ama-messages khonani. Kodwa uthothi ayikazi ikhulunywa. Bobona ukuthi uyi-cult. Lithi iBhayibheli ningahlanganyeli, ningadli ngisho ukudla nonjalo othi ekholwa kodwa abe isifebe noma abe isiphingi. Lithi ningadli ngisho ukudla nomuntu onjalo. Then masiqhubeka lapho i-sign yesithathu yokuba nama-dreams amabi. Uthola ukuthi njalo ama-dreams akho mambi, kube ngathi uyavuka somewhere, kube ngathi uyakhonza somewhere, uyavuka. Leyo nto leyo isho ukuthi umphefumulo wakho awuphumulile, umphefumulo wakho uyasukelwa ubusuku nemini, umphefumulo wakho uyasetshenziswa. Ama-dreams amabi kakhulu. Once ubona into yebandla uyagula, noma kuvela into uyagula. Bese kuthi okugcina kube amaphupho lawa amoya yamasakhambusi nama-ikhambusi. Sikhumbule ukuthi encwadini ka-Isaiah 37:14 iyasitshela i-Amplified Version ikhuluma ngoLilith. Siyamazi sonke uLilith ukuthi spirit sesakhambusi, ispirit se-ikhambusi. Mayifika kwabesilisa kuba i-spirit esizenza umuntu wesifazane. Masifika kwabesifazane sizenza umuntu wesilisa. Umuntu athi ngine-spiritual husband esilala nami. If usebandleni elinjalo la khona niloke niba nalama-wet dream, niba nalezi fa u-understand ukuthi siki-cult. Phumani kuma-cult kusemanje, ngoba imphefumulo yenu isuke ibanjiwe, and mayibanjiwe imphefumulo yenu ngeke wenze lutho, uzothi mawufungayi la abangcwele beyakho. So izinto lezi kufanele ziqashelwe kakhulu. Umholi akangasatshi, umholi kufanele aqonde kukhulunywe naye. Uma ngabe sekunobufakazi sekuvela izinto, asisho ukuthi iy'nceko azilimala, asisho ukuthi aziwe iy'nceko. Kuyenzeka kube khona iphutha mhlambe lenzekile encekweni, nakhona futhi ihlabe phansi kuqondiswe leyo nto. Kodwa once kwanezinto eziloke ziqhubeka zamanyala, kwanezinto eziqhubekayo zamanyala, bese kuthi okugcina abantu abangakunaki okwemali. Khona abazalwane othola ukuthi meke nje waba nemali uvanabe nephupho lokuthi ayithathe yonke ayise kumholi. Meke nje waba nemali ayithathe yonke uyise kumholi, kungabi umnikelo ungabe okweshumi, kube nje imali yonke yakhe, into yonke yakhe nje engathi angayise ebandleni, even umhlaba wakhe, even izimoto, nayo yonke into engathi nje angayambisa njalo. Uboqaphela because lokho akusakona ukunikela, sekungaphezu kwako. Ngamanye amazwi ukwi-cult wena ubambiwe. So qaphelani bafowethu, phumani kuma-cult. Nikhumbule futhi ukuthi mhlambe enye isayini engingaphinde ngikuphe yona, more miracles than the word of God. More miracles, thothi kwenzeka iy'manga ezinkulu. Ukhumbule ukuthi encwadini ye-Acts, izenzo zabapostoli, there was a sorcerer, there was a man, there was a magician, there was a witch.
owayebizwa ngoBhajesu. Sikhumba ukuthi wayelandelwa abantu because wayenza le milingo enza konke. So once kwanda ama-miracles kakhulu, izwi langafundwa kho Bible study kunjani, kodwa ziningi imiqondiso nemimangaliso enziwa, asilandeli imimangaliso. Even umoya kaMphiki Kristu umoya womimangaliso. Lithi iBhayibheli uyokwazi ngisho u-false prophet, uyokwazi ngisho ukubiza umlilo uvele ezulwini, sayigcina ngo-Elisha leyo nto ayikho manje. So lithi kodwa bayokwenza iy'manga ey'nkulu kakhulu. Lo moya ukhona uyabusa emabandleni. Qaphela ukuthi ukuphi, qaphela ukuthi ukuphi. Lama-signs awu-4 noma awu-5 engikuphona azokusiza endleleni uphume kwi-cult. Phumani bafowethu kusemanje, mawufa ukuze uya la sithi siya khona. Wena ngeke uzuye ngoba umphefumulo wakho kwi-trap ubanjiwe. Phuma njengamanje. Amen.